sithathe leli thuba sibingelele kubathandi nabalandeli wamkhulu Mngomezulu ngonyama umsamo. Cha, sesiphinde sibuya nevideo entsha la sizokhuluma ngempepho. Ngabe iyini impepho, ibaluleke kangakanani impepho kumuntu nasendimeni yokwelapha kwendabuko? Uma sikhuluma ngempepho la sikhuluma ngekhambi lemvelo, ikhambi elahlonzwa obabamkhulu bethu njengensika nomxhumanisi phakathi komuntu osadla inhlamvana nomuntu osekwela amathongo ukuthi usephila ngokomoya. Manje ukusetshenziswa kwempepho ke isuke iwumemo labalelo nomhlaba bemenywa abaphila enyameni. Ngakho ke ngizothanda ukugxila ekutheni izinto ezingenziwa nezinto ezimbi eziyimkhuba esibona, ngoba inhloso yalama video ukukhuza nokwakha isizwe ukuba sivula amehlo siyeke imikhuba esithi senza amasiko kanti senza imikhuba. Okokuqala, impepho kayivunyelekile ukuba yishiswe umuntu wesifazane phakathi wekhaya. Impepho ishiswa ilungu lomuntu wesilisa omndeni osekhulile nosenikeziwe osehlonziwe ukuba engakwazi ukuba engamele. Phakathi kwekhaya mangizokhetha umuntu ozophatha impepho, kuye kubheke ukuthi unalo yini ulimi, uyakhona yini ukuqoqa ulimi, uyakhona yini futhi ukuyendlala kahle inkulumo yakhe, nokuthi unenhliziyo eminene kangakanani. Kubalekile lokho ngoba akufunali umuntu ozoba isiqhwangiqhwangi ozovela nje akhuluma abhenguze ngoba uyobeke esehlokoloza inyoka emgodini. Ngoba phela impepho lena ibiza abalelo lomhlaba, njoba ibamiza izoba umemo. Kufunala umuntu ozokwazi ukukhuluma, akwazi ukuyiqoqa nangamagama, azi ukuthi mabeqala aqale bathopha balapha ekhaya. Kufunala ube umuntu onekhanda elula ozokwazi ukuthi makuthakazelwa kanje ngaphambi kokuba kukhulunywe nabantu abadala iziphi izinto ezenziwayo. Ngakho ke impepho phakathi kwekhaya iyabikwa. Impepho mayibikwa phakathi kwekhaya kusuke kahle kahle kuzokwethulwa leli lunga eselibuke lakhetha ukuthi ilona elizoshisela impepho phakathi kwekhaya. Lelo lunga ke lelo limele ukuyihlonipha umzimba walo oqala, limele ukuba bunene ngoba lisuke selikhethiwe njengomholi ukuba kumele ahole lomndeni ngokuba awuxhumanise nabangasekho. Imvamisa ke yabantu abakhethwayo akuyi ngokuthi umuntu onesiphiwo, kodwa labo bantu labo kusuke ekhuleni kwabo suke kunezinto ezithi mayibhekwa bese behlonza ukuthi cha, lo mntwana lo uzokwazi ukukhuluma nalu nolimi lakhe. Ngisho kukhona abantu phakathi kwekhaya uyaqikelela ukuthi bonke abantu badlile ukhulu, ngoba kubuka ukuthi noma ngathiwe kuthi uyasithelwa uyoba zinyanda ezulu, uyoba yithongo, uyoba idlozi eliphilayo, ngoba wonke umuntu othi mayefa aphenduka idlozi. Angeke nje usukele ibhunguka nje iphanta lomuntu uthi lona hayi uzongena empepheni uma efa uzoba idlozi. Ibhunguka leli cha, funa umuntu olithandayo ikhaya uqoqile nimbheke bese mase limethulile empepheni. Impepho ke iyahlonishwa, ayishunqiswe isinoma esikanjani. Akuwe yonke into ethi makufanele kukhulunywe nethongo kufanele kuthintwe impepho. Kunezinto la ekufanele mabonakele phakathi kwekhaya la isimo sempepho sisathintwa, kodwa manje sekuyiwa esibayeni sekuzokhulunywa nabalelo lomhlaba, sekuzothethwa lapha, kuzoshweleza, kuzothengelezwa. Leso sikhathi ila ukuthola manje ulaka liphakeme phakathi kwekhaya, ngoba awukwazi ukuthinta impepho ulaka liphakeme, uletha nalaba okungafanele ngabe bayawubhula lo mlilo kodwa bewukhwezele usephambili. Ngakho ke impepho ibalulekile lapha endimeni yokwelapha kwendabuko. Impepho siyayisebenzisa emisebenzini eminingi, ngoba kukhona impepho lena ethanda ukuba mhloshana okuthiwa impepho yamawele, esiza kakhulu kulabo abantu abazalwa bembethe, kulabo abantu abahlushwa imimoya, iyabasiza kakhulu. Sibe nempepho lena okuthiwa inkondlwane, okuthiwa impepho yezangoma.
ilena kakhulukazi esetshenziswa abelaphi uma unenkinga yemoya ugqume ngayo ugeze ngayo uma uphathwa yikhanda uyayibilisa uyiphuze uma uphatha amazinyo mehluma uyaxubha ngayo impepho ke le eminye imisebenzi yempepho einkondlwane bese kuba khona impepho lena nje ejwayelekile ekuthiwa impepho yabengoni leyo mpepho iyona mpepho ehlonzwe ngokuthi iyona mpepho eshiswayo phakathi kwekhaya uma kuzothethwa kuzokhulunywa nabantu abadala. Ngakho ke umuntu ofanele ashisa impepho njengoba sengicacisile impepho ngokwesintu sethu nangokwenkolo yethu thina esikholelwa esintwini sethu sikamvelinqangi impepho ayivunyelwe ukushiswa umuntu wesifazane phakathi kwekhaya. Kepha uma kwenzekile lo muntu wesifazane wangenwa abantu abadala wathwasa womelaphi wakhelwa indlu yakhe okuyisigodlo noma okuyindumba yakhe la anelungelo khona lokuyishisa lempepho ezixhumanisa nalezi idalwa ehamba naye kodwa hayi emthethadlozi walapha ekhaya endlini enkulu yalapha ekhaya ukuthi usezohamba ayoshisa impepho khona emsamo akuvumelekile lokho. Ngisho noma sekuthiwa sekhulile seyisalukazi akasayo ebusheni beinsuku zakhe akavumelekile ukuphatha impepho phakathi kwekhaya. Kepha ekungenziwa isalukazi ukuthi singama phakathi kwegceke bese sithemeleza sikhuluma sithetha siyehla senyunga ingoba vele kwakunjalo kwakungesiko ukuthi kucindezela umuntu wesifazane kodwa kuyimfihlo nesivumelwano sikamdali impepho ayishiswa umuntu wesifazane. Umuntu wesifazane onelungelo lokushisa impepho yilona ongumelaphi wendabuko oyishisa esigodlweni sakhe hayi emthethadlozi walapha ekhaya. Okwesibili ngifisa futhi ukukhuluma kukho kunalomkhuba okhona namhlanje ukuthi uma umndeni omkhulu bese kuxatshwana noma kunukana abazali bese nisuka ingane zithi hayi thina sesizoyishisela impepho kanti ndalo wayekhona mhlawumbe ilungu ethize noma omncane oyibekiwe akwenziwa lokho nidalile umkhokha. Uma senizoyishisela impepho kufuneka phela kwenziwe ngendlela kubikwe nalona osekhulile nicabanga ukuthi esenganithethela esenganishisela impepho abikwe ngokusemthethweni ukuthi cha nangu sibanibani okuyena yena esimcelayo ukuba sicela asikhulumele manje ngalesi sizathu sesicela ukuthi kuba uyena. Impepho iyahlonishwa bafethu impepho icayi. Ngakho ngiyafisa ukuba isizwe sakwethu sihloniphe kufana nalokho kwenzakalayo. Impepho lena kahle kahle akufuneki ngabe into edayiswa nje sihlangana leni ngoba phela impepho fuza abe iya noma makukhona odayiswayo kodwa ayibeke endaweni ethile engahambi yeqiwa abantu lapha wena uzothenga lo mpepho uyihlambule nini ngoba le mpepho kade yeqiwe zonke izithunzi lapha. Ngakho ngeke ngincoma ukuthi uma uyithengile ke leyo mpepho uyithengile ke emgaqweni bamba noma ijuba nje ngikhuluma ngenkukhu emhlophe uyinquma ufaka inyongo yakhona bese uyakhuluma boba bamkhulu ngicela ukuyihlambulula lempepho angiwazi amathunzi ayengameli ngicela ukuyihlambulula ukuze ngikhona ukuyisebenzisa ihlambulukile ngoba athi yeqiwe umuntu osesikhathini lapha kade ithinta abantu bayidlule nesuyayithatha kanjani. Kunezinto zethu zesintu engavumi ukuthi zivele zibekwe nje ehlanganeni zidayiswe noma ikanjani. Angiphiki bayasiza bona laba abayidayisayo kodwa phela impepho akuyona into ongavedana uyindlale kanjani. Wena usuyithengile emgaqweni buya phela bese uyayihlambulula bese uyibeka kahle. Uyibeke kahle ngoba iyahlonisha impepho. Siyathokoza. Siyathemba ukuba nizwile lapha esihlokweni besikhuluma kuso ngempepho. Ngakho ke njoba ngike ngayibala impepho ezihlukene umuntu wazalwa embethe impepho yakhe ayisebenzisa ilena yamawele. Umuntu lohlushwa imimoya kakhulukazi impepho ayisebenzisayo inkodlwane lekuthiwa impepho yezangoma. Uma ukuthi nje uphathwa nje ikhanda nje amaphuphu yawakhohle sebenzisa impepho lena ejwayelekile ethi esiyishisa phakathi ekhaya bengoni ukuthi impepho yabadala. Ngiyathemba ke kubani khanyiselekelile kulokhu ebekade sikhuluma ngakho kwesikhuluma ngempepho. Sisazoqhubeka ke kuma video alandelayo
silokho sifaka izihloko ngokwezihloko. Kodwa nje engifisa sengigcina ukukhuza akuwona isiko ukuthi umuntu wesifazane ayishisele impepho. Cha. Uma kwenzekile sokuthi ake sithi uhambile ubaba aphathe ekhaya ususele mama nezingane. Akuthathwa ingane yomfana esikhulile ebona ukuthi nizokwazi ukukhuluma kahle. Iyona ozoyisondeza lapha empepheni bese uba lapha emsamo uyethume. Ngicelela ukuthi ngithi uyiphathisa amazwi. Ibisitsho njoba ngila yimi usibanibani ngizalwa yinina ngithunywa umama la. Siyaxolisa ukuthi akasekho umuntu lapha aphathe ekhaya ongasithintela impepho. Akusikho ukudelela amasuka sibambela nje. Kodwa ngithunywa umama uthi kwenziwa njalo. Yothi mayisikhulile lo ngane iyobe sibamba imbuzi isibikwe empepheni ngokusemthethweni isinikwa ke impepho ukuze izinto ezilunge. Ngoba namhlanje siyabona kuya ngokuncipha ukuthi kube khona inkosana yomndeni eyiyona eshisela impepho kulezi izindlu ngoba akusathenjwe nesikhatsini sanamhlanje. Izinga lokuthakathi selikhuphuke kakhulu nezangoma ezikhipha imibhulo exova imndeni yabantu zinomthelela kulokho. Zithi nje ukuzimnyama izinto khona ophehla amanzi amnyama loshisa impepho kini uniphambanisele belaphi bendabuko ake sibuyele eqinisweni. Uma into ungayiboni musu ukukhuluma into ongeyona iqiniso uqhatha abantu ngoba egcineni siswele zingana sisakhulumisana nowoncane sekusuka umsindo uyobuzwa uyophendula phambi koyisemkhulu bakho ukuthi kanti lo msebenzi wawunikela ukuchitha imizi yabantu noma unikela ukuhlanganisa imizi yabantu. Ngiyathokoza yabhodla ingonyama umsa.